Ake ngibingelele ababukeli la kufikela khona elalela wonke wensika yesizwe. Ngikhuluma no-Dr. Bhebhe ohlala eMlazi kwa-P. La itholakala khona inamba yakhe ithi 071 10 56 15 4. Ngiyiphinde futhi 071 10 56 15 4. Ake ngithi ake ngikhulume ngomsamo ngisike elijikayo la. Ngithi umsamo kuyinto ebucayi kanjani, nabantu kwesinye isikhathi ubona izinto zabo zivaleka ngokuthi nje izinto ezi-basic kuthiwa sometimes umuntu ekhaya khona umuntu ophatha umuthi orongi, nokuthi ekhaya anizwani ninomsindo niney'nhliziyo ezimbi. Idlozi lapho liyakwazi ukuthi lihlehle, nokuthi nalokuthi ekhaya kuthiwa kukhona umuntu oshisa impepho yedwa, kuthiwa usemafamu noma useGoli, ofaka begula ingane ishiswe impepho afake kulindene nalowo muntu, ngoba futhi nalowo muntu usuke ungamazi inhliziyo yakhe ukuthi imnene kanjani. Ngobani? Umuntu uyakwazi ukuthi mhlawumbe uzoshisa impepho akwazi ukuthi ayikhulumele yena athi izinto zakhe akulunge kuwena, futhi uzoyenza umsebenzi uvele ngayo, inhlanhla zivele ngayo. Kuningi nje okwenzakalayo-ke, but okubalulekile nje umsamo omkhulu lo ohamba nawo ukuthi uhlezi uhlanzekile, uhlezi uzigeza wena, and ungabi umuntu ohamba elala nabantu abaningi, uthole umuntu wesilisa umuntu wesifazane, ngoba lokho nje ukukodwa ukulala nje ukushintshana kwezinkaba lokho kwenza okukhulu, kushintshana imimoya, uthole ibone ethi nezinto zakhe sezivalekile, akwenzeki lutho. Phela nala bantu okuthiwa umsamo usuke ukhuluma nabantu vele abaphila ngokomoya, abantu abaphila emhlabeni. Uthole sometimes ekhaya futhi ukhona lo washona ekhaya wayeganga, anaze nimhlambulule nithi nimbiza emsamo kuqhamuke yena, vele wangamfisela umuntu izinto ezinhle, uthi izinto zekhaya semsamo zivalekile, kanti lowo muntu kumele usahlanjulula. Bengabafuna uhlanjulula, like nimdedise ekhaya, like hlenge idlozi ukuze ihlonge idlozi eliklini elimhlophe elisithandela umuntu impumelelo, izinto zabo zikhanye kakhulu. Babaleleli, ngiyanithanda ukuthi lokho nike nikubhekisise. Ziningi izingqinamba esibhekana nazo emakhaya, uthi umuntu uthethu uyathakatha, kanti umthatha usegcekeni ukuthatha ngenhliziyo kuphela, ngoba inhliziyo idlula even umuthi. Uthi umuthi unolimi olumbi, uthi ubona enza into angakufiseli okuhle, ehlezi engumuntu nje yena ophikisayo. Kuningi nje okwenzakalayo okwenza ukuthi umsamo uze uphenduke. Nala bantu abahamba abantu njalo ngapha nomuntu unyakazisa umsamo, umuntu akutshela ukuthi enze ukuthi umsamo ende ukuthi okubalulekile okulalela ithonga lakho ukuthi lithini kuwena, likukhombisani, wenze exactly lokho otshelwa kona. And balaleli bensika yesizwe, ngiyakwazi lokho futhi kuphinde ngikulaphe, ngiyakwazi ukuthi ngikulekelele ukungenisa abantu abadala, hhayi ukuthi mina ngisuke ngizolantuzana, ngisuke ngizoba yi-lecture kahle kahle, ngoba angikwazi ngiyimina ngithi ngizongenisa abantu abadala. Ngasibiza kanjani isibongo wamhlongo uBhebhe, ngithi ngizongenisa iy'bongo zakaMkhize, ngizongenisa abantu bakaMkhize ngaphakathi, mina ngisuke ngibe yi-lecture ngikutshela ukuthi enzani. And futhi ngiyakwazi kuningi esikwenzayo la kaBhebhe kakhulu, silahla iy'lwane, siyaqinisa amagceke, siyayihlambulula iy'dalwa. Kuningi nje, ukukhuphula amabhizinisi, kuningi nje okwenzala la ekhaya, qaqe amafenda abophela izinto zakhe bezibophekile, isilwane, umuncu. Kuningi nje engikwenzayo, but ngithola kuleli namba lithi 071 10 56 15 4. Ngiyatholakala naku-WhatsApp, iyona le namba lethi 071 10 56 15 4. Ngiphinde ngitholakale naku-TikTok, uDr Bhebhe. Ngiphinde ngithola naku-YouTube, uDr Bhebhe TV. Ngiyatholakala nje ey'nkundleni zokuxhumana, naku-Facebook uqobo ngiyatholakala, ngisibiza ngoSiboniso Bhebhe. Ngitholakala eMlazi ka-P. Ngiyiphinde inamba yami ithi 071 10 56 15 4, bokuthi uyangidinga.